Sinibingelele bazalwane endaweni zonke lapho nikhona nisalalele umsakazo wenu. Yes, siqala ko YouTube o Facebook size kanjalo kumsakazo wethu imbokodo. Ngakho ke bazalwane sisalalele uNkulunkulu uzoba nathi sazohlephula isinkwa esizwe lakhe. Namhlanje ke bazalwane kuceliwe ukuthi sonke thina bazalwane sikhulekele izwe lakithi, sikhulekele nomhlaba wonke kulesi simo esibhekene naso. So ke bazalwane sizokhuluma ngomkhuleko ke namhlanje uJesu ethulisa isivunguvungu. Hayi ke sizovula emabhayibhelini ethu uMark chapter 4. Mark chapter 4 siqale ku verse 35. Nisavula ke ngicela sikhuleke nini. Amen. Baba wethu ongcwele isenkosi yami uJesu, nasekuseni Baba we come before your throne Almighty God. Engekho umunye singeza kuye ngaphandle kwakho. Siyabonga Baba. Siyabonga mnini mandla onke. Siyabonga Alpha, siyabonga Omega. Siyabonga ngikhona okhona noyoba khona. Sibonga nje uNkulunkulu wethu ongcwele uphinde wasibusisa ngalolu suku. Asivukile ngoba singcono sinamandla. Baba wethu ongcwele sivuswe umusa. Amen. Baba siyabonga. Siyakudumisa wena wedwa ngalomusa osenzele wona abangasawutholanga abanye. Thina senzelwe umusa siyabonga. Thatha indawo yakho ke Baba, sisazongena kule nkonzo. uNkulunkulu wethu ongcwele khulumisane nezimpilo zethu, usiduduze, usakhe, usiphilise. Ngoba Baba ezwini lakho there is peace, there is deliverance, Amen. there is healing. Amen. Khona konke ezwini lakho. Uthembekile ke Baba. Thatha udumo ke namanje ngoKristu Jesu Nkosi yethu. Amen. Amen. So ke sithi ke, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Amen. Ke asifundeni ke. Uthi ke uverse 35 uMark chapter 4 wena ongenayo manje obungakazi ukuthi sifundaphi. Mark chapter 4 verse 35 ukuthuliswa kwesivunguvungu. Ngalolo suku sekuhlwile wathi kubo asiwele siye ngaphesheya. Base bemukisa isiquku bahamba naye njengalokho ebesemkhunjini. Seshonile ilanga useyenzile inkonzo ye healing and deliverance, wabashumayeza wenza konke. Sekushonile manje ilanga. Usethi kubafundi bakheke mukisani iquku bese siyawela ke thina siwelele ngaphesheya. Amen. Nangempela ke base beyawela ke. Lithi ke izwi lenkosi ke kwakukhona neminye imikhumbi ihambisana naye. Akuwona lo mkhumbi wabo kuphela. Khona neminye futhi ngoba isikhathi esiningi kwakudotshwa ebusuku. Hayi ke nampa ke sebeyawela ke yonke imikhumbi ke iyaphuma iyantweza ke iyahamba. Kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya. Amaza aphonseka phakathi emkhunjini. Umkhumbi waze waqala ukugcwala. Bazalwane besahamba kumnandi kunjalo. Ngiyacabanga nje abanye bayozela bakhathela usuku belulude. Abanye bayaxoxa bethi nje hey ubonile ukuvuleka impumputha amehlo, ubonile nangu lo wesifazana obenomopho esizakala. Hey besingeke size simkhombe. Kodwa yena uRabi ubone kanjani ukuthi uye lo. So ke bazalwane kuningi nje kwaxoxa siya dramatize la le ndaba le ukuthi kwakukuningi okwakwenzeka nokwaxoxa. Naso ke indaba isiyenzeka. Hayi kwaphela ingxoxo, kwaphela ukozela, kwaphela konke. Sekusuka umoya onamandla umkhumbuzo uphoseka ngapha nangapha, amanzi esegcwala umkhumbi. Kepha yena wayengasemuva emkhunjini elele esicamelweni.
manje uJesu yena usevele wathengena nje wayoyilalela ngemuva esicamelweni wayilalela ngoba ukhathele udrained usuku lonke kade shumayela kade ephilisa kade deliverisha abantu kuphuma imimoya kwenzeka izinto eziningi manje ke naku manje uselele laba babhekana nenkinga khona into engiyibhekayo labazalwane ukuthi akabatshelanga ukuthi niyazi ukuthini bafunde bami njengoba siwela nje hey kuzosuka isivunguvungu mhlambe babezonqaba bathi hayi inkosi asingaweli siyamkhumbula ukuthi uPeter wathini wathi inkosi ungaye eJerusalem wathi uJesu hey wePeter Satan buyele emva kwami ngoba wayebona ukuthi nangu Sathane engena kuPeter efuna ukufenyisa icebo likaNkulunkulu so ke bazalwane hawu nangempela hayi ke umoya wadla batakula amanzi ngiyababona bewakhipha ngapha nangapha ngesikhathi bewakhipha ngapha agcwala ngapha bewakhipha ngapha agcwala ngapha hayibo napha abantu bejuluka nasi isikhathi sihamba abantu bo hayibo basenkingeni kuthi late lithi ke izwi lenkosi ke la bathi kuye bamvusa bathi kuye mfundisi awunaki nakuba sibhubha na bafikela manje naye enga yokuthi sihlupheka kangaka hayibo lo muntu relax nje yena akayihluphi uyilalele nje akazi nakwazi thina siyatakula la ekubeni uyena othasi welele ngaphetsheya wayesevuka wakhuza umoya wathi kulo ulwandle thula uthi du kwanqamuka umoya kwabakhona ukuthula okukhulu akavukanga waagwisha nabo wathi hayi phela ngilele mina benithi angenze njani angithi ngibonile ukuthi bangakanani abantu akade bedeliveriswa namhlanje ngibonile abantu akade bephiliswa banganamhlanje hayi ngisanda ukuganga ngami nini cha aka-agwishanga wavuka nje wathi nje peace be still wathi nqamu hey uthi verse 14 wathi kubo yini ukuba nesabe kangakanani yini ukuba ningabe nakukholwa na besaba ngokwesaba okukhulu bathi omunye komunye kanti lo ungubani lokhu nomoya nolwandle kuyamlalela bazalwane masuthula umoya baqala manje bathi omunye kanti lo ungubani lokhu umoya namaza kuyamlalela na uyazi kwangathi bambuka ngenye indlela manje abambuki ngalendlela bebemazi ngayo uthula imimoya ithobele yena namaza aye ukugubhazela amanzi athula thidu basethi hawu yini ukuba nesabe kangaka yini ukuba ningabe nakholwa na wabaqeda uvalo ukuthi musana ukuba novalo kangaka musana ukwesaba kangaka ngoba ninami la mina ngiuNkulunkulu wawo uNkulunkulu amen mina ngiyinyanga engaphezulu kwenyanga zonke mina akukho kungihlulayo ngoba mina ngithunywa ubaba ngizokwenza umsebenzi emhlabeni amen so ngethembeni lokho engikushila ezwini lami yikona engikwenzayo angiyona indodana yomuntu bamqamba amanga ngikushilo yena engayikukwenza webazalwane kwathula kwathi du so namhlanje bazalwane sisabhekene nalesi simo lana ke ayishem akukho ukubaleka ujike emva kwendlu awukwazi ukubaleka ukuthi ngisaya ezinganeni zamphesheya ngoba khona kuthule lesivuguvugu sigcwele umhlaba wonke amen and ukuthi ngizoya konkosi ngiyengeno ngoba uganwe indodakazi noma uganwe ingane kamzala kamalume wami akukho kuya kwaNkosi akukho kuyapi lento lo moya lo uvukuzela noma ubani noma uyinkosi noma ngabe undunankulu noma ngabe umbishop noma ngabe ubani bazalwane kodwa izwi lenkosi namhlanje liyasisiza liyasiduduza bamvusa emveni kuba sebestrugglisha isikhathi eside nathi siyiSouth Africa ake simvuseni uJesu amen sithi Jesu
awukhathali noma sibhubha na awunaki na uzovuka asho kube kanye athi peace be still uthi nya Kuthi nya. kungaphinde kuze kwaziwe nanokuthi like la khona leli gciwane ngoba uJesu may khiphile into iphuma for good and for all uma kade uhlanya uyathola deliverance ubuyele emsebenzini uhamba uyosebenza uphinde unakekele umndeni wakho awubuye futhi uhlanye futhi phela uJesu akalona iphilisi iphilisi liyakusiza likwenza ube ngcono impilo iqhubeke uJesu nje ukwazi ukulapha once and for all Amen. so mayiqeda nje leli demon lizothula liwubali lona umfokazi ongasukile uyazi uNkulunkulu wamenza wayibona ukuthi ubani uGoliath ekade salokho eqhenya wonke 31 days elokho ephuma ethi khiphani indoda eyishaya isifuba khiphani indoda ibhekane nami uma ngihlula noma igqila zethu uma nami ingihlula so thina amafilisi soba igqila zethu wabuka nje uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akatatazeli nathi leli demon eqale ngoDecember last year uyalibona nje manje lidla kubi liyaqhubeka uGoliath umile uloke ephuma nje usuku nosuku khiphani indoda wathi uNkulunkulu yabona ke enough is enough yaphela inyanga namhlanje ngizoqeda lo msindo wakho nalomlomo wakho ngizomfana wavele wasusa ingane encane uDavid wathi awuhambe uyobhekana na ngiyakuthemba mfana yakhumbula ubamba iphepha imina ngakudobulela lona yakhumbula ubamba ibhubesi imina ngakudobulela lona nalomfilisi uzomthela othulini awahamba uDavid esenesibindi akamthela ngothulini wamthela othulini akho strength akho mandla atheni awenza wajijela itshelo uNkulunkulu akafunanga nanokuthi azasebenzise wonke lo 5 stones ayocoshela wafuna asebenzise libeni kodwa lihambe negama lika Jehova kwanele wathi wena uza nomkhonto nengcula nakho konke kodwa mina ngiza kuwe ngegama lika Jehova omdeleleyo wathi uNkulunkulu enough is enough yabona usuthe nje ngiza ngegama lika Jehova qedileke mfana wami lelo nje alizange lihluphe lahamba straight lidirectwa ingelosi laze layongena esiphongweni laqondana la ushaya oblongatha layishaya layidabula phakathi kwabonakala ngenyanda yenkulu ithi vu phansi seqedile umfana wasethi ke ukuzeke kube khona ubufakazi kwinkosi yami Sawuli thatha yona inkemba yakhe wasika ikhanda wahamba nalimsinda lihambe liconsa igazi eya enkosini eyolipresenta yaze yabuza inkosi okabalo mfana wase yasho ukuthi owencebo yakho uJesu babazalwane namanje uNkulunkulu uthembekile yabona leli khanda lika Goliath la le corona uzolishaya sobona ngenyanda ithi nje vu phansi sithi sesiprepare senze ibhedlela senza konke ukuthi sibe ready uma kwenzeka noma yini avela uNkulunkulu nje eze nje kungabe kusenzeka alibukeni ukuthi kwenzakalana eChina kwakhiwa ibhedlela ngokukhulu ukusheshsha eyinkulu kodwa uNkulunkulu washaya phansi idemon bavele kwabonakala abantu sebe-18 abezayo kwagcina sekufika abantu abayigulelayo nje abangezile ngalesifo uNkulunkulu akahluleki uma ekwenzile eShine nala kuthina ngakwenza uNkulunkulu thina asivuse uJesu thina asivuse uJesu ngoba uma la uthathe khona uverse 37 ngenhla kuverse 36 yonke lithi izwi lenkosi bemukisa isixuku bahamba naye njengalokho ebese emkhunjini kwakukhona neminye inkomo okusho ukuthi isimo ezweni sisuke sihamba kahle njengoba umengameli ememezele umthandazo namhlanje ukuthi sithandaze sikhulele iSouth Africa yonke imisakazo sibonge nakumsakazo wembokodo kanjalo nabalaleli esinabo
bembokode siyabonga kuba sibe nani emoyeni Amen. inkosi mayibusise kakhulu Amen. kanjalo nabasalwane sinabo ku Facebook nakuyo yonke indawo siyabonga kakhulu kunina esakhuluma umntwana kaNkulunkulu ekhuluma lamazwi aqala ngawo amen ukuthi isimo esweni suke sihamba kahle nasemakhaya suke kuhamba kahle kusuke kukhona ukuthula emakhaya kodwa kuqhamuka nje masinyane kube nesivunguvungu ongasazi ukuthi siqhamuka kuphi kungenzeka ukuthi abanye baze begijime beyindaweni ezahlukeneyo beyofuna abanye cishe uma kusemakhaya bathatha induku bagijime bethi hambani ofuna eyindaweni ezithile kanti usizo luseduzane usizo lukhona la enkonjeni yes awudingi ukuthi uye kude lula lo muntu ozosisiza ukhona la ngoba uma ekukhulunywa ngaye ezozalwa ithi ngilosi Gabriel igama lakhe uyobizwa ngokuthiwa uEmmanuel uNkulunkulu onathi ongukuthi uNkulunkulu onathi udingani udinga ukuba simvuze ulele emcamelweni emkhunjini uyabona emkhunjini wokuphila kwethu emkhunjini kwezinto esizenzayo uyabona noma usemsebenzini noma ukuphi usemkhunjini lo mkhumbo kuwo kudinga uvuse uJesu ulele emcamelweni la elele khona futhi engikubukayo la emamkwanyani lokho ukuthi uverse 35 uthi kwasehlwile manje uyabona ukuhlwa kukhuluma ngobumnyama obusibekela umhlaba wonke ubumnyama kumelwa isono isono sibekela umhlaba wonke kwasehlwile esweni uJesu wayeselele emcamelweni njobelele emcamelweni udinga iSouth Africa ukuba imvuse njengoba wonke amakholwa amaKristu ezindaweni zonke bayamvusa uJesu abanye basemgwaqweni bayamvusa uJesu nathi silala sikhona siyamvusa uJesu sihlangene nabanye siyamvusa uJesu sivusa uJesu emcabangweni weqishe usetekisini uhamba ngetekisi udriver uvele wakhetha ukuvula imbokode vusa uJesu yes ukuba inkinga obhekene nazo zingazululwa njengoba usetekisini njengoba usemotini njengoba usekhaya njengoba usemsini wakho ilokuza uma umvusa uJesu kulesi sikhathi sobusuku kulesi sikhathi sobumnyama ngoba ubusuku uma ububheka esithi ugijima kancane siye lapha encwadini Romans chapter 13 ukhona amazwi akhulunywa uPaul uthi isihloko sakhona ukuhamba ekhanyeni uthi yenzani lokhu njengoba nasi isikhathi ukuthi sekuyihora lokuba nivuke ebuthongweni uyabona la umuntu obefanele avuswe uJesu manje obana balele kuleli bandla lebandla kudinga uba livuswe kudinga uba livuke kulesi siphepho se-COVID-19 kudinga uba livuswe akenzange iphutha umengameli uma etha kube usuku lomkhuleko akalenzange iphutha obani okudinga uba sivuke fanele sivuke ebuthongweni uthi ngokuba manje insindiso isisondele kithi nakuleso sikhathi esaqala ukukholwa ngazo ubusuku sebuyaphela makuthiwa ubusuku sebuyaphela kusho ukuthi sewuseduze ukuthi uJesu abuye lezi nhlupho eziqhamukayo ezihlupha izwe asilungiselele ukubuya kwenkosi uJesu ngoba uJesu kufanele simvuse kulesi sikhathi kuthuliswe
Yes, izivunguvungu. Amen. Usuku sewuyaphela. Imini isisondele. Imini seyisondele. Amen. Ngabe sewulungisisile mlaleli. Amen. Njengoba izivunguvungu lesi esibizwa kuthiwa uCovid-19 ingakho kufanele siziphathe ngendlela efaneleyo. Yebo. Uma kufanele njengoba kululekwe ukuthi asifake izimfonyo, asifake into evala Yesu umlomo namakhala, sigeze izandla, asikwenze lokhu kodwa sicabange uJesu uyabuya. Yeah. Usendleleni uyabuya. Yeah. Manje uma ufunda la uyathola ukuthi ngakho uthi ke Asilahle. abesathi athi ke ngakho asilahle imisebenzi yobumnyama sihlome izikhali zokukhanya. Amen. Amen. Ngoba njoba kusebusuku njengamanje eSouth Africa kusebusuku emhlabeni wonke ngoba abantu balele bacabanga sengathi akwenzeki lutho kanti njengoba kuqhutshekwa ngezomnotho nayo yonke into umuntu obaleke kakhulu befanele sithi sibuyele entweni sibe sesimvusile uJesu befanele ukuthi kuvulwa zonke izinto ezivulwayo ebese sonke sibubule uNkulunkulu sikhale kuye sithi uNkulunkulu wami vuka awuboni yini ukuthi siyafa iCovid-19 ibulala amakholwa ibulala wonke umuntu emhlabeni ibulala izikhulu uthi izikhulu isekhona nazo mazingabhekanga uyayithola nazo seyikwarantiwe seyifakwe endaweni ethile indaba na odokotela abaphephile nabo siyabakhulekela manje asimfuse uJesu mlaleli asimfuse asimnyakazise uyabona simnyakazise uJesu asimfuse ngoba uyakhuluma uthi kuthiwa ke ukuze uNkulunkulu asizwe Yebo. Ileyo ukuthi asicabanga ukuthi uNkulunkulu akawuzi umkhuleko. Akawuzi umkhuleko uma thina singalahli imisebenzi yobumnyama. Ngoba lithi izwi lenkosi encwadini kaIsaiah 59 verse 1 and 2 indlebe yakhe inzima ukuba ingelalele umkhuleko yethu kodwa izono zethu ezivimba uNkulunkulu ukuthi angezwe uthi angifunde uthi bheka isandla sikaJehova asifiyeziwe ukuba singasindisi nendlebe yakhe inzima ukuba ingezwe kepha ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kini ukuba angezwa. Baba angaqhubeka unkosikazi njengoba sakhuluma kodwa yilokho ebengena nakho kancane ukuthi mlaleli lapha ekhaya lapha endlini asimfusi uJesu kodwa asivume izono on behalf of iSouth Africa yonke nazo yonke imithetho eshayiwe eminye yayo iphambene noNkulunkulu kodwa sithi baba siyaxolisa abangafa abantu abangafa ogogo abangafa omkhulu kwakhona lokhu ukuthi sithi singomkhulu singogogo kuthi wasihlala emakhaya thina sijabulela ukodumisa uNkulunkulu sikhulekela ingane zethu ngakho ke noma sinohlala sisahlele emakhaya kodwa siyakhuleka sivusa uJesu Amen. njengoba sivusa uJesu nkosikazi ungaqhubeka Hayi asiqedele khona laphana ubona uMaroma 13 verse 13 uthi ke asihambe ngokufaneleyo njengasemini kungabi ngokuminza nokudakwa oh my God kungabi ngobufebe namanyala oh my God kungabi ngokuxabana nomhawu ubumnyama lo zonke lezi zinto ubumnyama kodwa
yembathani inkosi uJesu Kristu Yes. sanakekeli inyama Nakwami la. inkanuko Awembathwe uChrist. Christ. Uma ivuswa fanele embathwe. Yebo. Ngoba- Sanakekeli inyama ngoba kuvuka inkanuko. Yebo. uJesu makhwile uyalala. Uyalala. Akahlali nokuhlwa. Yebo. Hayi qhubeka. Oh bazalwane, yiloko nje ukuthi ngempela bazalwane asembathe inkosi uJesu Kristu. Yebo. Singanakekeli inyama. Yes. Kulesisuku sinakekela kakhulu inyama yethu. Sidinga lokhu siyakhononda, siyalwa sinomhawu sina yonke into. Kodwa uthi uJesu asiyeke yonke lento. Asembathe uKristu. Asembathe uChrist. Ukuze mase simbethe kulula ukuthi masimvusa avela avuke. Yebo. Angakhuluma into eziningi athi peace be still. Yes. Uvele ukuthi nqamu Kunqamu. indaba yonakele ngakithi ububi bethu obusixabanise noNkulunkulu. Kodwa namhlanje uNkulunkulu uyasinika ukuthi liyini ikhambo. Ikhambo. Uthethe uKristu bese siyamvusa kuzothula kuthi do. Yes. Siyabonga abazalwane, siyabonga indlela emangalisayo. Ake sivala amehlo sikhuleke. Amen. Baba wethu ongcwele isenkosi yami Thank you, uJesu. Father God. Siyabonga Baba In the name izwi of lakho Jesus. eliphilileyo. Oh, yes. Izwi lakho elingamadoda Thank you for that. asiqondisayo endleleni yethu. Izwi Oh, lakho elisinkwa sokuphila odle sona angabe salama. Kunalokho eswini sakhe kugobhoza imfula yamanzi. Yes. Baba siyabonga ukululekwa nguwe ekseni. Yes. Usiluleka ngezwi Yes, lakho. love. Nayi indaba la ikhona. Yes. Nonela phendukani la. Yes. Mina ngizonisiza. Baba siyabonga, siyakhulekela ke Nkosi yami kusukela phezulu. Sikhulekela umongameli wethu ubaba uRamaphosa ukuthi Nkosi awumgcine, Amen. umbusise. Amen. Yes, ambathe wena Kristu. Igama likaNkulunkulu. Wena Jesu uzowenza umsebenzi. Izwe lethu alizofana namanye. Yes. Sizogcina sila phansi isibalo sabashiya emhlabeni ngoba usembethe wena Kristu. Amen. Kanjalo necabinet lakhe lonke kungabi bikhukulwa nomhawu nembango nakho konke. Baba wethu ongcwele siyalikhulekela lonke uliprotect njengoba lehla lenyuka alilala liphumule alisakwazi ukuhlala emakhaya alo kuliwa nalempi esilwa nawo singayiboni. Uyazi nje ubona nje isocial waphansi ungazi ukuthi lisha uyazi ungathi silent gun usewile njalo umuntu usewile nangumama akubonakala ukuthi ubani lo dubulayo ngempela. Nkosi Jesu sisize khulekela bonke laba abaku front line. Yes, amasosha ase Oh, South yes. Africa. Yes, awewona ayingqapheli. Sikhulekela baba wethu ongcwele amaphoyisa okuyiwona ayibamba ngehluthu. Sikhulekela odokotela namanese okuyibona Nkosi yami ababhekene bukhoma nempi. Baba wethu namandla wonke sikhulekela bonke abasebenzayo abehla benyuka ukuba impilo iqhubeke ungathuli ukuthi du ngoba siyadinga ukudla at the end of the day. Siyadinga kuye ebhedlela at the end of the day. Konke siyadinga njoba namanje kuzoyingane ezikoleni. Sikhulekela othisha ke manje. Yes. Oprincipal abahloli uNkulunkulu wethu ongcwele. Baba izingane zethu abazukulu bethu besabuyele ezikoleni. Nkosi Jesu awubavikele Nkosi yami. Bavikele mnini mandla wonke. Singayenza yonke imiqathango ezikoleni kodwa indaba isemuva la besuka khona emabhasini, ezidimeleni, emateksini behamba beyesikoleni, endleleni behamba beyesikoleni. Kuningi okwenzakalayo. Bayafika ezikoleni vele sekonakele. Nkosi Jesu sisize. Isandla sakhe sinamandla asibathinta abantwana bethu. Siyabakhava ngegazi lakho Jesu. Igazi linamandla. Baba elingahluleki. Ethi uMose uma ingelosi ibona igazi yodlula. Yes. Sibhiqa ingane zethu
ngegazi likaJesu abazukulu Yes. ingane zethu eziyohothisha yes ama-principals Yes. yes baba wethu ongcwele abahloli bonke sibabhiqa igazi likaJesu amanesi Oh, yes. bonke baba wethu ongcwele hawu baba nabaseyitolo abadayisa ukudla ngoba siyakudinga ukudla akwazi ukuthi sihlale singadli baba ba-protecte opheka ba-protecte Igama besapakisha likaJesu. iy'mpahla Amen. yes amagrosa ethu bavikele uNkulunkulu wethu ongcwele hawu baba uvikele nje abantu bonke baba wethu namandla wonke njengoba sekuvulwe ney'nkonzo baba wethu namandla wonke vikela amabandla akho uNkulunkulu wethu ongcwele angabhekani nalesi simo esinzima kangaka baba uthembekile Nkosi Jesu asimazi omunye esingeza kuya phandle kwakho khulekela izihlobo zethu ezinayikwazi nokukhuleka uNkulunkulu wethu ongcwele ziyayiphilela nje ngomsa kaNkulunkulu siyayikhulekela nazo uyivula amehlo zikwazi ukunyakazisa wena Jesu bese ziyasizakala sikhulekela omakhelwane bethu esihlala phakathi kwabo asifisi noyedwa esizomluza adlule nalesiphepho uNkulunkulu wethu ongcwele siyabakhulekela nabo babusise Nkosi yami ubavikele igazi lakho Jesu linyenyeze njalo ukuthula baba wethu ongcwele ezitaladini zaseMlaza ezitaladini zaseSouth Africa uNkulunkulu wethu onamandla wonke hawu babusindisa abantu bakho uthembekile ke Nkosi yami akekho uNkulunkulu othembeke njengawe thatha indawo yakhe epheleleyo namanje ngoKristu Jesu Nkosi yethu amen. Amen. Siyabonga kakhulu basalwane nonke siyabonga ngiyathanda ukuthi sesiyanga sekuvaleni ukuthi ngiye ngithi ukubheka lapha kuTimothy oqala chapter 2 verse 1 la khona okuzoba umkhuleko wethu njobe sekhulekile umamkwanyana uzoba umkhuleko wethu wokukhuleka njalo sikhulekele abantu njengokusho kwezwi lenkosi siqale phezulu kumengameli sithinte bonke siyabathinta bonke o premier ema wonke ama province ase South Africa sikhulekele nezimeya sikhulekele futhi noNdunankulu wakwaZulu Natal kanjalo futhi nemeya yeTheku kanjalo nezimeya zonke eKwaZulu Natal siyakhuleka bonke abantu siyabakhulekela bonke odokotela njengoba seshilo odokotela abahlengikazi abothisha namaphoyisa namasosha nabo bonke nje abasebenzi njoba kusasa bebuyela emsebenzini wehlelwa ku level 3 siyakhuleka ukuthi abantu bengakuthathi lokhu njengongathithi kungena kwabantu makusuke kushawa amathini kungena kunyaka omusha cha asiqapheleni kakhulu asithi mase emsebenzini siqaphele kakhulu singalenzi iphutha phuma uhlomile uzifikele ngayo yonke indlela ukuze ngoba ikhona indlela yokuzifikela uzifikele ngayo yonke indlela ngakho kubalekile nizoba ke semkhulekweni yethu ngakho ngizobiza lamagama emfuna ukuwabiza ke ebese ngiyakhuleka bese siyavala nako ngizothanda futhi ukuthi kube kwase ukuthi sikukhulekela njalo umsakazo abaphathi bomsakazo imbokode siyabonga nje kakhulu uNkulunkulu uzomkhulekela njalo nizobe nisemkhulekweni yethu inkosi enibusise amen osandile mhlonishwa amahlongovu sokhulekela kanye nabo bonke abaphathi inkosi mayibusise njenga kuleli thuba ngizobiza laba abakade besi lalele siyabonga lapho kakhulu kubongiwe Ngwabe siyabonga inkosi ayibusise Thabile Ngqongo
zodwa Duma siyabonga ku baba uDr Sambulo Nkwanyana ubongekile Jabulile Nene Eastern Cape siyabonga kakhulu ebese kuba uAudrey Lungile amsolo mangalibuzanga bezanga kahle Simangele Buthelezi Thabisile Simelane Sandile Ndlovu Thokozani Ngwabe Jabulile Gigaba Makhumalo Ndiwa Them Talks Mpense Mahlengi Mhlongo Thuli Taga Kholwa Kwanyana Riva Kwanyana siyabonga kakhulu bona bonke kade besilalele bazalwane emveni kwesimemezelo sikaMengameli sokukhulula amabandla ngithi nonke nilalele angikusho lokhu ukuthi sihlanganile njengobuholi executive yebandla sabona kanje ukuthi siyabonga kakhulu uMengameli ukusikhulula njengebandla kodwa kwamanje sizoke silungise zonke lezi zinto okuthiwa sizilungise wonke ama-sanitizers nezinto ezifanele ezokwenza ukuthi uma befika ebandleni abantu bafike zonke lezi zinto ezisivikelayo zikhona zimi ngomumo ngakho asizuqala siye esakhiweni sizoke sikhonze kanje online sikhonze via umsakazo imbokote kuze cishe emasontweni amabili amathathu sesithole yonke into efanele sesobe sesiyamemezela ke ukuthi siyaqala nini enkonzweni sizokwenza ukuthi yonke inhlelo zihambe ngendlela efaneleyo asizuqhamazela ukuze abantu baphephe yini esiyenza njengoba nje kuzobe kuvulwa kusasa abantu kuzobe amatekisi egcwele amabhasi egcwele zonke indawo egcwele njengoba kumenyezelwa ukuthi akube khona i-social distance fanele leyo nto thina njengomphakathi siyenze and then ukuze bonke abantu baphephe nawe uphephise omunye nami ngiphephise omunye ngakho njengamanje sizokwenza njalo ke bazalwane ibandla lingaphatheki kabi ukuthi ngiyazi usesikhumbulene nami ngikukhumbule nawe ngikhumbule kodwa kwamanje ngijabulela ukuthi uphile nami ngiphile asingaqhamazeli senze izinto sizozenza ngokukhulu ubuchule singashayi sodongeni ngakho ke inkosi inibusise nonke ingakho bengithi le ncwadi engiyifundayo ibalekile ukuthi somthandaza ngayo ithi ngakho ke uqala konke yani kuba umusa nokukhuleka nokucela nokubonga kwenzelwe abantu bonke amakhosi nabo bonke abakhulu ukuze sihlale kahle nangokuthula ngokumesaba uNkulunkulu nangesizotha esipheleleyo lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu othanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso ngokuba munye uNkulunkulu munye nomlamleli phakathi kwaNkulunkulu nabantu umuntu uKristu Jesu ake sithandaze baba wethu ongcwele wena wavusa wena wathulisa isivunguvungu nasi isivunguvungu eSouth Africa akekho wazi ukuthi uzosicima kanjani sivusa wena namhlanje ukuba sithulise isivunguvungu eSouth Africa esikhundleni sokuthi sisande ngikhuleko uthi sinciphe sinqamuke ngegama lika Jesu ngikhuleka umkhuleko ukuthi asithule tu ngegama lika Jesu asithule tu ngegama lika Jesu ngikhuluma kuso isimo
ngegama lenkosi yethu Jesu ukuthi lokhu kuzokwenzeka. Uthi uthe ngezwi lakho siyakuthi kule ntaba nqubuleke iphonseke elwandle iyakusilalela. Sikhuluma kuyona intaba COVID-19 sithi ayithule du ngegama lenkosi yethu Jesu. Asidangani, sikhuluma ukuphila. Lapho abanye bekhuluma izinto ezinegative sikhuluma thina ezipositive ngegama lenkosi yethu Jesu. Bazokwanda abantu abanegative, abazukwanda abantu abapositive ngalesi sifo ngegama lika Jesu. Ngikhulekela abagulayo abasezibhedlela, ngithumela izwi ukuba libaphilise. Yes, yebo kumanje useteksini, usebhasini, usemotini, uye esibhedlela. Ngikhuluma ukuphila empilweni yakho ukuthi uNkulunkulu akuphilise manje ngegama lenkosi yethu Jesu. Endaweni zonke sikhulekela umjovo oqhamuka egameni kaJesu ukuba ukuthinte in Jesus mighty name. Ibandla lonke elikhona endaweni zonke sithi amen. Amen. uNkulunkulu makakubusise, uNkulunkulu akulondoloze, uNkulunkulu agcinise, agcine, akhanyise ubuso bakhe phezu kwakho ukuba ube nokuthula namanje egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Thank Siyabonga you, bazalwane. Jesus. Asale sesibasho nalabo abanye abalalele embokodweni laphayana okhikhi cele kanjalo no Phiri laphana kwaphi bonke olindo siyababona omdu kwa namba futhi abanye ogogo uGumede. Yes, bonke laba siyabamemeza oMaskha nabo siyabamemezela nabo la akade belalele. Hawu bazalwane nibaningi ngalendlela le exakile, kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi benilalele nonke emsakazweni wenu imbokodo. uNkulunkulu ke anibusise. Amen. Amen. Asisho ke sonke sithi ke Lulisana. Lulisandla. Hallelujah. Amen.